Hello? Ya ngizongicela imali yempahla zengane yagodolo. Okay, akunankinga. Ngicela unginika i-account number yakho ngikufakele. Isidala leso. Imali yengane ayisafakwa manje. Uyayilandela uma wengane. Bengisho ngoba asisathandana. Okay, fika ekhaya ekuseni bazokunika. Angifike ntambama usubuyile nawe. Khona sokwenza quotation yempahla zengane ebusuku. Bese ngibuka ngiyoyithenga. Okay. Hey, yazi belokhu ngicabanga lapha njalo indaba yakho ukuthi ngoba ngibona sekuhlwile. Kanti ke mhlambe ngeke usakwazi nanokuhamba lapha ngoba sekuhlwile nje. Uyolala mali yana nomama kwagogo. Nami sefuna ukulala vele yabona. Oh, manje ke i-quotation yempahla zengane sokuze senza nini base ngilele kwagogo mina? Noma kunjalo ke ake ngithi ngiyabona kodwa ngizobe senginikhulula lelala lapha embedeni. Cha mina ngizolala lapha phansi. Hawu, ngobani manje? Hayi kulezi insuku ngilala phansi vele kuyashisa nje uyabona. Sekulokhu ngathi kuqala nokushisa. Kancane inyawo. Niyolala ke lapho kahle ngikhululeke. Hawu, sengicabangi yazi nje umuntu vele simevuke ekseni avuke semanzi te ukujuluka vele kushisa ebusuku. Yo. Ngeke. Yazi ngavela ngacabanga ke manje. Kunabakhazi afike ekseni ngabo2. Ayingeke ngikhona, ayingeke. Ngicela ngilale embedeni. Kahle uze ngayezi ukuvelelwa inkinga nje. Hayi. Hayi khona ngeke. Ngiyayazi inkinga. Enkulu ngamane ngilale nananga. Oh boy. Hey. Oh. Nganyamba kithi. Ngithanda kabi. Oh yeah. Wasiza mina ke. Yazi amakhaza vele abemandla njengentatha. Kanti umuntu usoba nesifo samathambo. Awuthi ngivele ngizocupha khona la. Hawu. Hawu. Ingane wasweyilalisa ngale ngeke iwena. Hey, awumazi lona wena. Yazi ngakudoba doba ubuso nje kusuma bobo. Awu. Kahle lo.